place. Ifoni. Ila uza la ngilokulalela njengoba eCape Town bengilokubheka futhi ngefoni. Ngibonele ngilanda insebenzo le engizobe ngisebenza You saw ngeSunday. me fetching the material that I'll be using on Sunday. Yebo baba. Nangaphandle kwalokho before kuzobe iCovid bengilonje ngiphupha ubaba kuthiwe angeze. Wena baba okugcina la ngigcine khona ukuphupha ngathi bekugcwele. Ngathi mangiqhamuka wathi ngivula izandla kanje. Ngazivula izandla wathi bathi bengihlaleleni. Ngathi baba isimo besiphoqa bengalayi ukuthi ngoba bengihleli. Awuthi mama kanje. Raise up your hands. Khona umuntu ongekho la. Khona umuntu ngibona umuntu mama uyawuzwa ngesibongo sabakhoza. Wangakhoza mina. Ukhoza. Ngiyakhoza. Sebenza moya. Sebenza moya. Ukhoza wena. Ukhoza wena na. Ukhoza. Mawuphakamisa izandla ngibona umuntu ongasekho. Ubona umuntu asaliyo. Eceleni. Mathuko. Obhalwe khoza. Ukuthi ngikhoza. Beka ngibona ukude le. Awukho shona. Awufili. Usekudeni ngahale wena. Okandlela. Mama wena ulethwe ithoka. Udlisitse ke modimo. La wakhoza. Wakwakhoza. Uyaqala ukukhuluma nami. Usimola ukuwa nina. Kodwa manje sengikhuluma ngokhoza. Hane jwale kibuwa ngakhoza. Kanti wena wakhoza. Ngizakunceda mama Yesu. Ngidla ngithusa mina. Kodwa futhi ngikhulekele impilo kakhulu. Yebo baba. Tshwantseke rapela. Umoya ungivuyela kwimpilo. Ngiyakufisitha uhloko. Ngaso isimo sempilo uzose from October kwakunegundane endlini. Mangibulala lelogundane laphinduka imvukuzane. From October until manje ngilele phansi kakhulu khaya. Yeah, simo sempilo. Sebenza moya. Sebenza moya. Moya lehodimo. Moya wamandla. Moya amandla. Sebenza moya. Sebenza moya. uNkulunkulu amakhosi akithi ohlaba. Modimo wa dikgose tsa Yesu. Zulu eliphezulu. Lehodimo le mahodimo. Amanye amazulu eduma phansi. Mahodimo amatumela fatshe. Amadumane adumesisa. Tumatumiswe tumile. Sebenza moya. Sebenza moya. Asazulwini. Moya lehodimo. Moya wamandla. Moya amandla. Akasetshenzwe lo mama. Asebenze mbona. Basi asenqabeni. Ngelo ile nqabeni. Bayiqala umsebenza namhlanje. Ayisimulo musebenza kahle. Zonke ikhonkwane zokufa. Sosha dithoza usho. Ikhonkwane zokuthakathi. Dithoza imqalo. Namhlanje ngiyibulala ngomzimba. Manje ngidibula mbele. Ngiyaqala ngiyayisebenza. Simula ngelisebenza. Moya wasezulwini. Moya lehodimo. Ezweni likamoya. Lehodimo. Ezweni lokukhanya. Lehodimo lokhanya. Zonke insebenzo baba. Sohle ditshebetso ntate. Engizokufaka zona. Tse ke tlo mo kenyang tsona. Emzimbeni. Mmeleng. Bayisebenza ubusuku bonke. Ha di sebetse bosiu bohle. Ungagezi namhlanje iqanda mama. Ska hlapa hlooho kajeko. Kufuneka ukuthi uthole Tshwanetse o kreye iswasho sewasho. umkhoqululi. Mkhucululi. Uthole O kreye amafutha okugcobisa. mafura o tshasa. Amafutha empilo. Mafura a bophelo. Uthole isonti yami ebomvu. O kreye letswai la ka le lekhwibedu. Uthole ikhandlela elibomvu. O kreye kerese e khwibedu. Ufuna ukulwa iziphi zakho. Ke batla ho lwa dintwa tsa hao. Uzoyibusisa uhambe nalo. Ke tlo ihlololofatsa o tsamaye le yona. Uma ungenamali Ha o sena tjhelete uzawubuya mzobe mkhona ngesandeni. o tla kgutla tlabe ke le teng ka Sontaha. Basebenza engizoyifaka. Ho na le tshebetso ke tlo e kenya. If right uzoyithola lapha. Ha o le siame o tla e kereya moo. Bayithathe bayibuyise kimi. Ba e tlise ho nna. Njengamanje ngibambe iqemba. Hane jwale ke tshwara lerumo. Ngiyolwa nezitha zakho ngezwa mama. Ke lo lwana le dira tsa hao. Njengamanje. Hane jwale. Sebenza moya. Sebenza moya. Sebenza moya. Sebenza moya. Sebenza moya. Sebenza moya. Sebenza moya.
Leta menza kuwena. Iphindisele emuva. Hawu. Kahle kanti umprofeti. Ngikhuluma uyabona ukuthi impela nzima. Ngikhuluma ngani? Ngomkhucululi. Kibuwa ka mokhucululi Nobani? le mafura Futhi uphethe zona. o di tshwere Uthenge zona lapha. o rekile tsona mo Angibonanga ngithi. ha ka bona Akithi angibonanga. ha ka bona Short is salt. shota le tswana Akithi yabona? wa ibona ntwe Mama angazi nami uyabona. ke tsebo wa bona nane Ababona Ngiyabona baba, yini oyithengile? umkhucululi. Ngitheni mina? Uthe fanele ngithole umkhucululi. Nani? linge Ne-oil. Yini? Amafutha empilo. wa fula bophelo Ungazange umkhombisi. senge mponzi Awukhombisanga ngithi. ha ba mponza ke Isithuli. ke morumeo Into eshodayo. tshota ke le tswana Lamafutha ngifuna ukuwasebenzise insuku ezo7 ebusuku. mafura na ba sebedisa matsatsi ya su Mawulala ha o robala mantsibuwa ungidobisele umzimba for 7 thatha days. mmele 7 days Insuku la ungajampi insuku. o ska tshela matsatsi Hayi ekuseni ebusuku. mantsibuwa Ngifuna ukulwa nalento. ke batla ho lwana le nthwena Noma awuqeda ukufutha futhi. ha o fetsa o aramela Lesi siwasho sizolwa nazo zonke izimo. sewasho sena se tlo lwana le tsohle dintho After 7 days, morao matsatsi a supa amafutha uzowagcobisa ngenyaweni, o tlo thatha mafura maotong uwagcobise ekuseni wa thatse meso kuphela enyaweni. ho fela moseng maotong Ulobolo. modimo Bathe bangenzile appointment ukuthi ngiyebhara ngiyobhukha bazongifakela ihip. Kwala nje ngilokutshela umntwana ngathi umntwana nami ngicela ukenqabeni ila strength yami ngizela ekhaya. Ihip yami ngengivuma ukuthi ngikhiphe akukhona umnyakazo akukhona ukwenza. Bayabathe fanele ngikhiphe ihip bangifake yona.